Ngibingelele sinamukele kuMaskandi online magazine ngibingelele uNjabulo wamkhonazi ngime lapha nensizwa ehlala eGoli bathi ke uNsika wabiyela mfowethu awubingelele abantu. Sanibonani njani ubingelela uNsika wabiyela isibongo odume ukuba isponsor uRichest Mawuthanda. Mfowethu ngabanye babafowethu sibaziye sinobabona enkundleni zokuxhumana bahlale khona eGoli bayaswenka bahlale behleli ngasonke isikhathi. Nokukhuluma kakhulu ngempilo yokuhlala ehostel ungathi we mhlambe ususummarize impilo yokuhlala ehostel ikufundiseni and inayiphi umthelela ukusiza sibone uNsika lo esinayo njengamanje. Mzala noma ngasahlala kodwa ngiyathanda uma ngabe mawubheka umtsizwa wambona ukuthi lo mtsizwa lobu umtsoba sehostel lobu akubona umtsoba sesilungwini noma ngathi wasengihlala esilungwini kodwa esilungwini kuyakhomba ukuthi ngisuke nomtsizwa bale hostel before hostel ngisuke nomtsizwa bale emakhaya uyibona ndeso mfowethu impilo yasehostela ilula kodwa futhi ngekho lula imnandi kodwa futhi ngekho mnandi la mnandi khona imnandi ngokuthi nje mangaba nje mhlawumbe indaba ngizeshortnisha uma ngahlala hostel ungasebenzi akusikhona ukuthi uzolala ungadlile mzala ngeke hostel mhlawumbe ukuthi mhlawumbe nihlala niba u8 noma niba u10 kube uthi le 10 akho ngisho umuntu osebenzayo uma khona abo 3 abasebenzayo wasemsingo wasenquthu wasenkandla yabo mina mhlawumbe ngamaphumulo uthi ngamaphumulo ngisebenza mzala ngizodla mzala yabo ngizilanga ngidlile into ekumele ngiyenze mina kuzonothi ngipheke abasebenza mayebuya bebuye bedle yayibona into leyo mzala so ngeke uzwe impela mangabe uzohamba ohlala esanthini ngicabanga ukuthi lapha kunomlungu uMr Van Brandis uzoma evula igedla abaphuma uBobs inja yakhe iyaphuma iyakuluma futhi mawuzama uzocela uphuthu lapha acela uphuthu acela papa lapha mfethu uma ibheka kwabheke zakho yabo so ubuhle behostel mfethu lobo nenhlonipho uyayifunda ukhulula nabantu akungebona abangena bengezokuncenga abazokutshela uma uswenza okurong abazokutshela uma wenza okuright bekushaya futhi uma ukuthi bekushaya yabo iloko nje mntamami Mfowethu sinokukhona kakhulu enkundleni zokuxhumana unokukhuluma ngabantu mhlambe ingane yomfana efuna ukusuka ekhaya ize eGoli iyambona uNsika ku TikTok ngasonke isikhathi hlale eswenkile mhlambe naye iyafisa ukuphila njengoNsika ngelinye ilanga ungathi mhlambe kuyemfaneni osafunda isikole ofisa ukufana noNsika cha umfana osafunda isikole ofisa ukufana nami mfethu angasuka ekhaya esukela ukufuna ukuzofana nami ngoba mina kade ngisuka ekhaya ngifisa angisuka ekhaya ngithi ngizoba yilento engiyona njengamanje nami into engiyona ngangazi ngiyofika ngibe yilento le yize ngangithanda abantu ngaba nje umfana okhule ethanda ngisho amakhehla ngithanda izalukazi ngiqonywa lokuqonyela ukuthi usemncane una 5 years usugana uma bakushisa lwazi yabo so ukuthandwa abantu akuqala manje mina aqala ngoba sewaba khona amafoni yabo nokucula futhi ngikuqala manje ukuthi ngicula ngoba mhlawumbe sengaziwa abantu yabo mina ngine 6 years ngase ngine siginqi nasami angisithenge nobaba kwaqala ngesekophi yabo angazi la kophi elifana kophi lesikwele lana ukuthi yini ayifaka kodwa ukudlala isiginqi ngaqala lapho ngishaya into engazwale ngezwakala lutho sidala so umfana osemakhaya mfowethu angafunda isikole mayese ngofunda esikoleni ezama uku-apply ehambe yofunda eqede mfowethu isingamhlulanga impilo mangabe umhlulo ngokufunda ngoba phela ngeke siphumelele sonke ngendlela efanayo futhi akusitshela sonke ukuthi uphumelele ngokwesikole yabo manje impilo yamshaya sengenza eGoli ezama ukuxhumana nabantu bangakubo akabazenazana kodwa engasuke ekhathi uzofana ngoba mina akazi ngidlule ukuze ngibe lento engiyiyona ukuze ngibe nje akazazi indlela engidlule kuzo mhlawumbe ngeze thanda ukuthi ehambe yonke lemgodi mina ngiyihambile ukuze sizefike la yabo iloko mfowethu sesivayelisa nje uNsika sike sambona njengoba usho ukuthi ukhona emculweni abantu bengalindelanga mhlambe uNsika uma ukuyilesikhathi sonyaka noma mhlambe lonyaka olandelayo mayelana nomculo angisafuni ukuthanda angisenalo uthando nami lawo mantombazane angihlukumezile ngithi angisafuni ukuthanda angisenalo uthando nami amadoda angihlukumezile ngisho ngoba nalona ngangithandana naye usengijikele nami ningalena nje bafuthi ingoma emnandi ingoma engenasponsor mina ngisponsor manje mangathiwa nje manje mfowethu noma mangiphumela emncimini kuvela indoda esesingaka ithi sponsor sami angifaka estudio kuyobe inamanga lutho yabo ukhopho mfowethu lami yabo ingakho nje ngenancindezi emcimbini ngenancindezi emcimbi noma ngathola nomfethu umzala nje amasu uyacula futhi ungifishalisha ngeke ngithi hamba ukhulume uphulile undala le yanto noma isise cha mfethu uyokhuluma nami ungenalutho mfethu ungenakho kuphela sanimzala asambe sisebenze siqede yabo iloko nje mfethu abantu bengalinda futhi ingoma emnandi ezobajabulisa ezomfethu iculwe yimina ibhalwe futhi yimina isigingi akusemina songo ibambe mzali yozishela mfuthe siyabonga kakhulu ayikhona mkhonazi ngime lapha noNjabulo walaka mfowethu ucela ubingelela abantu hawu mabizo uNjabulo nawe uNjabulo wamkhonazi hawu shuthi ke phela ke uyinto ephezulu ekhekheni mawunjani cream of the cream hawu creamist
mfowethu Njabulo sinokubona kakhulu ko TikTok ko Facebook utrenda mfowethu kunabantu inspiration kubo umuntu mhlawumbe ohleze ekhaya ingane yesikole efuna ukusuka ekhaya ize egoli ifuna ufana uNjabulo ngathini kuyo hey mfowethu ingane ngithanda kakhulu especially lezi ezifundwa 8 9 10 uyabona labo mfowethu ngihleze igcizelela okama interviews zami ingane ayifunde isikole ingane ayifunde iye igogode uyazwa ehambe yosebenza kuyimayifana uNjabulo yazi uNjabulo la ngufundile wagogoda wasebenza ishobe njena mfowethu sizonibona nge8 za November nizobe nenza umcimbi weactivation emaboneni nino quality mfowabiyela leyo nto namhlanje ukuthi nibumbane nenza lokho enikwenzayo njengamanje ngasho ukuthi isuke laphi futhi ibhekephi nizokwenza lento engajwayelekile kanje uquality umfowethu nje kusuka kudala ke emakhaya wasolundu quality nami ngasolundi okumnandi ke mfowethu imqondo yethu iyafana ayikho into engikhulumayo akangayi-understand naye futhi ayikho into ayikhulumayo nami engayi-understand sabona ukuthi mfowethu asibambane siphusha siye phambili saqhamuka ne-idea yokuthi hayi no asihlela umcimbi wange-27 December okuthiwa uLundu lomntwana festival so nge-8 lezi iza kuleya weekend ezayo sine-activation khona mfowethu ngithi abafika abantu futhi abathenga amathikithi abafollow epageni lami lapha Oreleka Quality information yonke ikhona mfowethu so bekuphiyaza uyaya ayikho into ebingekho mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngathi ngaqhubeka ngigeza ngibethe nje waneza nje ukumaza kuvayelisa ngathini Mabizo ngiyabonga mfowethu ngiyacela abantu besubscribe bafowethu ngoba nisibuka mahala ngedata or nge-free wifi yaseRes vala sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela noNjabulo wamkhonazi ngime lapha noquality mfowabiyela mfowethu ucela abantu bafowethu kanjani mfowethu siyakubona ukuthi udlala lapha stage uquality mfowabiyela simazi kakhulu emculweni njengomuntu oclean ogeza ngolendlela exakile mhlambe mangafuthiwa khona umfana osuke ekhaya ofuna uze egoli naye ufuna ufana noquality ungathini kuyo elokuthi ngibingelela nje bona bonke abantu mhlawumbe lo mbuzo uzwami uzofike kubona abantu igama lami ngiquality ngwabiyela ngisuka uLundi ekhaya la ngisuka khona ngisendimeni kaMaskandi senginesikhathi ngifikile nangendlela ungichaze ngayo ngequality imlo umuntu osuke emakhaya uthi ufuna mhlawumbe ukufana nami nokuthi ufuna uba yimina engingakusho mawusuka ekhaya uze egoli engathi ungenza lokho ucabanga okwazi kangcono ungafisi impilo yomunye umuntu ngoba awulazi ngemuva lakho ukuthi usukaphi because imosi yabantu bathanda uquality lo abambona manje mawusuke ulandela imumva lami ukuthi uquality benjani ayikho umuntu mhlawumbe ongafisi ukufana naye so mhlawumbe ufuna uba yimina from 2017 ngiqala ukuduma hamba ngibuka Facebook ukuthi ngangenjani 2017 usho ukuthi wena uyafisa ukufana naleya njalo yayinje so umuntu emehala into yamanje engathi ngaqale ebuka ukuthi usukaphi lo muntu ngoba uzohala into yamanje into zona mina abantu abaningi bebengilandela sebephungile baboshiwe abanye ngoba befuna ukuqhubha lempilo engiphilayo mfowethu sikubonile emavikini ambalwa uthenga imoto entsha okusho umculo waMaskandi uyakusebenzela ngibonile futhi ngathi imoto yakho mhlawumbe ufuna uyisebenzisa business wise mhlawumbe ufuna ukuyiqasha ungathi nje ngalowo mqondo lowo ukuthi ukwazi ukwenza into enjengaleyo komunye umuntu mhlawumbe nayo oyibonayo ngineyimoto so ngicabanga ukuthi imoto le 7 seat abantu abafuna ukubhuka imoto ikhona yakwabiyela before umsebenzi umuntu odinga imoto ikhona available okunye nokunye ngicathi umuntu ofisa ukwazi ngami ngokulandela amapage nami kakhulu yeah mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyabonga sithi nje Maskandi online magazine business siyabonga